Ukube bengiyiciko bengizoke nginihayele inkondlo. Okubi senalalela ngenhloso yokufuna ukuzohaya kangcono. Ninokuhamba nishiye ngemumva ngoba nazi ukuthi umuntu umzimba. Noma kunjalo iyashoda imiphefumulo kule mzimba noma abantu bebaningi. Ngoba nakuso lesi sivande sondlavini like lasho lo phezulu igeja sasala sivuna ingcitha buchopho. Bekumele ngabe nazi kangcono nivume kanjani ukufundiswa ngani nganginazi ninenkani. Nisheshile ukuyivuma induku majoni ingakalandwa insabule eyasala ngaphansi kwesihlahla somyezane. Sasikhona nangamhla uthando seliqala ukufihlwa ababulali balo siyabazi kuphela sisaba ukuba izitha nemali. Ngisola ukuthi nalo uthanda lisasithandi livume kanjani ukuwela ezandleni zenu lunaza isagezana. Nina nifani nabakhubazwe impakamo okwenu ukulimala kunencazelo ukuqhuzuka kaningi lokhu bekuzonifundisa ukubhekisa amakhanda phansi. Zibuyiseleni kubanikazi vele senzihlule. Zibuyiseleni kubanikazi vele senzihlule. Zibuyiseleni kubanikazi vele senzihlule. Nginazi kudala. Ngibuyiseleni kozakwethu enkambini sengiqala ukuzwa imfudumalo yolimi lweni kanti senadla amahlulo omkhaza. Maningayibuka futhi nizobona ukuthi aniboshiwe zikhululeni nina. Uma indlala ingakhethi ibala kungani bempofu kakhulu abamnyama? Nami njalo ngisawo omunye wenu. Kepha namanje ngathi nganiflathela mangihaya hlezi imvimbo nomhlane wami nganikhumbuza imumva lenu. Umhlaba uzelwe kabusha wasahlabi lameva ngibona ukuhamba kwenu. Makwenzeka nifike lokukhathala khumbulani isiqalo nesiphetho siyoze sifike ekugcineni. Inganekwane eyithandani nivala amehlo nizilahlekele kakhulu nihambe nizifuna kubantu. Nibe senikhohlwa na ukuthi niyimiphumela yongwaqa nonkamisa nisangayithola ngaphansi kolimi ngokuba niyilokhu enikukhuluma kubantu. Uthe ubefuna ukubona ubuhlobo phakathi kwezulu nomkhathi obekwicala lokuyidabulela amafu. Zibuyiseleni kubanikazi vele senizehlula. Qalani phansi majoni mina ngiyanazi. Nike nabo ukukhanya singakacimi ibani. Nokho senayibandlulula ngeqiniso lokho amanga nambitheka kamnandi. Impi idla amahawu manje ijoni nejoni alihlome ngemicabango yalo. Kulula kakhulu ukunqoba isitha uma uqale ngokulwa novalo. Uma konke lokhu kuyize kunini enzelani amaqhawe asalala. Senikhohliwe yini impiki yahlwitha ufuzu usipho sabanguni uPitso noNzala. Manisalele ngezisa imibhalo yenu yodwa yanele. Xhawulanani nizowezwa amandla eniwafumbethe. Sajabula ukunibona niqhamuka emva kwesikhathi nishiye ekhaleni lempi ngethemba lokuthi izoshintsha izinto. Sasithi ukuhlehla kwenqamu kulanda amandla amasha nabuya senikhumelene umlotha nezidlamlilo. Seliyaphuzeka yini igazi labafowethu angilazi lushukela. Ukuphoqa kwenu umngani nempumelelo kuniqhathe nodwa kanti phela isitha la ukuhluleka. Ngisafisa ukunibuka njengakuqala noma senashintsha umbala. Yeka uthando nisalithanda manje senafunda ukukhohlisa imizwa nginokuqaphela injabulo ebusweni benu noma nikhala. Lekelelani maqhawe sizwe iziphathimandla zisiphethe ngesinamandla. Afumbathise noma isithebe amajoni emva kokwabheca ngobubenda selifele kakhulu ubala. Zibuyiseleni kubanikazi vele senizehlula. Nilizilani ithuna manizobuye nizihlobise ngokufa. Hlala nawe phansi ukuzibuza ugcine nini ukujabula. Qina idolo neqakala John lakithi wena ufanele ukubusa. Inkondlo ifunga isiqalekiso phekwempumelelo yenu manisahaya amampunga. Lemcabango ibiyikhali zokuphila njengoba senayibiyela ngegazi salani seniyibuyisela kubanikazi vele sinehlule. Zibuyiseleni kubanikazi vele senizehlule. Zibuyiseleni kubanikazi vele senizehlule. Zibuyiseleni kubanikazi vele senizehlule.